Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to this channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Sikhuluma ngoThando Nesthembu Season 7 kanye nabalandeli beshow. Into controller abantu kakhulu ihamba ibe nenkinga. Yazi abantu abanqeni ukuthi namhlanje lokhu kunje kusasa basho enye into angeke nje uzomconfirm umuntu. Ngikusholoni lokho kulabalandeli bakuThando Nesthembu masisuka ku season 6 babe nenkinga yokuthi first wife okuMacele akabanga khona kumembeso kaMakhumalo kanye noMayeni. Kube nesikhathi la behleli ndawonye uMakhumalo ebameme ukuthi kunomembeso, uMacele uba nento yokuthi akazukuba khona ngenxa yezathu ayibalayo. Nomayeni wathi akazuphumelela kumembeso ngoba umembeso uyakaKhumalo, umembeso ukufica kini mangakhuluma iphutha washo njalo. So masisuka ku season 6 kuvele lokho abantu bebecasukile engizothi iningi labo abalandeli nama-fans kaMakhumalo. Abanye abazwanga kahle izathu zikaMacele nokushiwo uMayeni. Into nje abayibonayo ukuthi bayanomona noMakhumalo ngoba abayi kumambeso wakhe. So uma lento-ke ikhulunywa kakhulu ukuthi banomona mase kuyi season 7 bazoyithinta vele ukuthi uMacele akayanga kumembeso kaMakhumalo. Ngoba manje kulandelani labantu ababuka le show. Uma-ke uMacele eselandela ukuthi kube nalama comments useyaphendula, abasathanda abantu ngobani uMacele uphinda iculo elilodwa. Ngisho lani ukuthi uphinda iculo elilodwa. Saze from season 3 years uMacele la ezokwenza khona umshado wesintu ukuthi ufisa lo omhlophe owakhe uhlangane ne-celebration ya 20 years eshade nomseleko. Kulo 20 years unemgomo nembandela yena nomseleko abavumelene naye. Angazi-ke why abantu bezokwenza ngathi imizwa kaMacele i-invalid, imigomo nembandela yaMacele i-invalid. Guys, asihleni emuva nginibuza mhlambe ninamani yizwa kangcono lento. Manibheka i-setup yasekuqaleni yaMangwabe noMakhumalo nonkosikazi obekhona before, bebememile uMacele ukuthi abe yingxenye yaleyo conversation mayiqala. Angicabangi kanjalo, angicabangi. So into engiyishoyo abantu ngoba banezwi elizwakalayo abalandela ishow bayisizathu esikhulu sokuthi sikhulubuku gidagidwa kulo 20 years nezathu zokuthi u20 years uhamba nani. Bona futhi labo bantu sebecikekile. Nayibona ukuthi njani nikhalazile ukuthi why engayi uMacele, abanye baze baya kwibhizinisi likaMayeni. uMayeni uthengisa impahla ku social media ke ngibone Instagram, angazi ukuthi kuba kanjani kodwa ngicabanga ukuthi khona information ku page lakhe ku Instagram ukuthi wenze njani. Baya-ke kule page kaMayeni beyokhuluma ngombeso. Umuntu uyabona ukuthi kune dress ekuthiwa 500 yena 500 300 yena uyasho ukuthi unenhliziyo embi, like akuhlangani. Ingubo ikhona red, blue, white 500 for order WhatsApp number. Unenhliziyo embi, right? Siyazi ukuthi ubuthando nesithembu, angithi bayabuya-ke sebebuyile-ke bazosho ukuthi-ke inhliziyo embi-ke yini nani. Uyachaza uMacele into esi-tricky-ke manje nefani hlampe abafuni sebecikekile abantu base silokhu sichazelwa lo 20 years. U20 years uqale ku season 3
ukuchazwa njengoba nje nami ngathi mangibuyela emuva ngathi hawu, kanti vele uMacele ubevele yena efuna i-white wedding makuhlangana u-20 years, kanti lo 20 years wakhe masuhlangana usuhlangene nokuthi i-COVID sidlulile noMakhumalo sengakwazi ukuba nomembeso, ngoba kulo season 3 kufike kwathiwa uMacele opostpone noma omisa umembeso kaMakhumalo. Wabuya uMseleku wathi uMakhumalo ufisa ukuthi umcimbi wakhe ube umcimbi omkhulu, awuzukwenzeka ngaphansi kwemigomo nemibandela ye-COVID. Ezinye izinto guys niyilalele nisheshise. Umembeso kaMakhumalo mawuba mkhulu awuzukwazi ukwenzeka ngalesikhathi kuthiwa mhlambe 50 people ababesetendeni noma bawu-20, angisakhumbuli kahle kodwa niyakhumbula. So ukuze-ke umcimbi kaMakhumalo ube mkhulu ayedlule i-COVID, ukuze kuzokwazi ukuthi kufike abangani bakhe kube ubuhle lobu obufanele umcimbi. Siyafika-ke leso sikhathi ngoba phela ngithi manje ezinye izinto zabo ey'ningi zenza zibonakale lapha ku-TV show beshoot. Isikhathi okufika ngaso umembeso kaMakhumalo yilesikhathi osekufika ngaso u-20 years kaMacele. Uyawenza-ke uMacele uyayenza-ke i-anniversary athe bekuyi-prayer, yes. Maye uyenzeka-ke beku-i-Thanksgiving prayer tontoni. Usebala-ke nokuthi-ke sesifikile leso sikhathi kodwa kunezinto asayibhekisisa. Ekubhekisiseni lezi zinto uba nesikhathi akhuluma khona noMseleku ukuthi kwenzeka ukuthi nokuthi nendaba ya-number 5 ngathi nalena-ke njengamanje ngoba sifikile-ke kule minyaka lokhu angisakwenzi, kusho uMacele. Mina angakenzi kuwe ukuthi uzizwa kanjani, ngisakuchazela lokhu abakuxoxela khona lapha ku-TV. Kanti kanjalo noMakhumalo unezethembiso zakhe azenza noMseleku ukuthi bazokwenza ukuthi after lokho benze ukuthi engakwazi-ke nengihluleko ukubamba kahle hle ukuthi yini lento sebefuna ukuyenza ngoMacele, ngoba ngilibona iphutha lakhe. uMacele zange enqabe ukuthi benzelwe zonke izinto abazenzelwe zona, zange futhi abe yingxenye yaleyo conversation. Yazi ngize kunaka namanje ukuthi hayibo, uMacele kuhlezi kuthiwa ubhitha uyabahlukumeza kodwa akahlali ngisho nabo, ubanikeze leyo freedom leyo. Nami-ke sengisho njengaye ethi nabo, ethi vele ngasho ngathi ngeke ngize ngihlale nabo. Banaleyo freedom leyo ukuthi akekho eduzane elobu edlala irole yokuba umamkhulu ule kwakhe noma phela bewumndeni. Kodwa uMacele manje seyehle yenyuka umamkhulu bakithi we. Yazi ukhona ngixoxela indaba engasahlangene-ke nale ye-fan base nama-fans anga-understand. Ama-fans phela kubi kodwa ukubuka i-TV show uyibuka so umlandeli. Ngike ngibone nje nakwamanye isithi ngibone ngithi cha lona i-comment yakho nje uyabona ukuthi enye into akayiboni kahle ngoba umlandeli. Akuba umlandeli kunzima kanjani ngoba ukuba umlandeli ulandela ngemuva, uyalandela nje umlandeli khona akukho-ke wrong bakithi, akukho wrong, kodwa nje kuba umlandeli ulandela ngemuva. Ngisho wena ungatshela ukuthi lento le e-blue kuthiwe i-black, uyabona ukuthi i-blue uzothi i-black ngoba umlandeli, into efana naleyo. Sengikhuluma ngixoxela enye indaba, omunye usisi la e-salon lokho la kwenziwa khona ikhanda. Labo sisi bayahlangana-ke bayihlobo abazukulu, batholana ngokuthi-ke bawumndeni owodwa. Lo omunye ugogo wakhe wayo-second wife, lo omunye ugogo wakhe wayo-first wife. Useyaxoxa-ke lo ugogo wakhe wayo-first wife uthi-ke ugogo wenu wantshela yini ukuthi washawa ney'ngane zakhe.
Hayibo guys, uthi phela iy'ndaba zabantu zimnandi. Yithi mina ngiyayibuza la emqondweni bangenza ikhanda, ngiyayibuza emqondweni ngithi washawa kanjani? Kufika kanjani ukuthi kulwe u-first wife no-second wife kuze ngenele ney'ngane? Yabo uma ubuka uThando Nesthembu manje season 7 uyabona ukuthi kufika kanjani. Sekufike la. Sekusele nje iphesenti elincane elisele ukuthi lapha kubanjani ngezandla manje. Futhi nento abayibangayo manje leyenza ukuthi bekhulumane emaceleni noma omunye ekhuluma ngomunye eceleni angiyiboni. Ngoba laba nenkinga bahlula yini ukuya kumnikazi bethola iy'mpendulo, ngoba manje kubukeka sengathi izinto ezike zihamba zimiswe umamkhulu. Mina ngiyibuza ukuthi umamkhulu uwathathaphi amandla okumisa izinto engakwazanga ukubamisa behlala ndawonye, ngoba kuthiwe lapha besihlala ndawonye silala ndawonye. Ineqiniso le nto guys. Hhayi ngeke naye izinto engishoyo noma lento engiyibuzayo, umamkhulu ekuqaleni akabanga nawo amandla okumisa noma athi cha lokhu akwenzeki, kodwa ku-season 7 indlela abalanda ngayo isitori sabo benza sengathi umamkhulu omisa izinto zabo. Hayi ngizonenzela-ke iy'bonelo kwividiyo elandelayo, asiyibambe la. Ama-fans-ke abantu abaxakile bafike befune lokhu, mase bekuthola abasakufuni. Yabo nje manje bayabhala bathi sesikhatheleke ile ndaba lokhu kuchaza u-28 wachazwa ku-season 3. Nami into engixakayo ukuthi why thina siwazi from season 3 kodwa amakhosikazi wona-ke azi kangcono asachazelwa ku-TV. Noma-ke kuchaza yindaba bona bengakwazi ukamukela ukuthi umamkhulu akathandi ukubona umseleku eshada, akathandi ukubona lolo suku. Hhayi ukuthi u-against leso senzo, kodwa akathandi ukuba womunye wofakazi ukuthi-ke nawo amagama wakhipha wathi. Yini bengakuzwa lokho? Kodwa futhi bona bafuna umamkhulu e-understand lapho iside. Why kunzima kubo uku-understand iside likamamkhulu ukuze mhlampe naye kuzoba lula ukuthi e-understand labo. Nini izinto enjalo? Khona abantu nje in general, umuntu ofuna ukuthi yena nimuzwe ukuthi uthini kodwa engafuni ukuzwa abanye ukuthi bathini. Why? Fanele wena imizwa yakho ibalulekile nokuthi uthini ngaleso sikhathi. Omunye akabalulekile ukuthi yena uthini. Hayi phela abantu abafani. Iqala lapho leyo nto ukuthi kube lula. Abafani abantu, nebendlela ababona ngazo izinto abafani, bazosupport umbono owodwa kodwa futhi abafani. Akusho futhi mhlampe ohamba isonto unyaka wonke unenhliziyo epure, ngoba manje ngekho esontweni akazi ukuthi wenzani, uthini, noma ekhona esontweni akazi ukuthi inhliziyo yakhe ithini nemicabango yakhe ithini. Bese ngisho ukuthi phela khona abanye abathi umamkhulu uthanda sekhala ukuthi unenhliziyo. Lokho owayekuthanda uzele ekhala ngalela langa okusenhliziyo yakhe kubalulekile kuyona. Hayi guys, ngikhathele, yazi mina ngifisa ngathi nje ngingenza ama-video update nginixoxele ukuthi ngimbone kanjani umamkhulu kulo season 7, kodwa ngaphandle kwa season 7 sicela behlale phansi bonke bevumeleke ama-viewers eshow efake imibuzo, kube-ke sibuke ukuthi isiko siyahambisana yini, ukuthi iy'mpendulo ziyazwakala na, ngoba kuningi abantu abathi abakuzwa bayadideka kodwa ishow sebeyibuke iminyaka 7 manje. Okwami-ke ngiyabonga i-support, ngiyabonga, ngiqede, bye.